nabantu kusidelelile wena ufika la ekhaya sakubekezelela Utafuna amalobolo akhe Okay ma nambeke ufikile nambekezelele sambekezelele esidelele esho yonke into ayithandayo ngalamalobolo sibasela ngawo sengihlonipha wena njenganami nokube ngiyanivumela ukuthi ningene la endlini ukuba uhamba yedwa ngaba akasangeni la endlini okay ma mhlambe uma udaba lamalobolo ulifuna nje uSipho mawucabanga iziphi izathu ezenza alifuna mhlambe uyena ozosichazela ukuthi usifuna ngaziphi izathu ngoba mina ngizazi leso sizathu asisho kodwa efika la wafika wadelela unenkinga uyeyisa futhi ngaphezulu unenkinga akafuna ukuyekela mina ngimhloniphela wena nje imini nokuzola mina ngimhloniphela wena noma ngabe uyangena la ukumakoti wakhe wena umakoti wakhe ayithi ufuna amalobolo shutha seyuyena umakoti phela ngoba sefuna amalobolo akhe wengane yami mina ngimhloniphela wena lo mfana asawuyena umakoti kodwa ube umakoti Nami nginezathu zokuthi ngithi ngicela amalobolo ami nginezathu ukuthi ngifuna inkomo zami izathu ziphi wesipho eziphi izathu ozanazo la wena inkinga ekhaya yakho ukuthi uzwamanga nje sowuyenza iqiniso into oyizwa ngaphandle nje sowuyenza uyifaka emshadweni wekhaya wesipho ongichazele wengane sesiqhathwa nje indaba zabantu namakhamera ngithanda sikhulumela eminyanga indaba sengihlonipha amakhamera wesipho ngicela singeniseni mawami nawe siswayo ushasha bhuti ngoba phela lo bhuti asisamdingi la ekhaya sesizwile lo bhuti angithi namhlanje sesizwile namhlanje futhi kuyagcina namhlanje abantu sesenamakhamera nje uyagcina kunyathela la emagcekeni ekhaya abantu abami ngalobola la ngalobola umuntu wesifazane mase ngiyathola emva kwesikhathi ngithola umuntu wesifazane unezingane ezintathu kodwa kumina lesikhathi ngilobola ngakhipha kongaze ngakhipha nenkomo kama ngoba ngazi ukuthi lo muntu wesifazane lona ugcwele uphelelwe intombi into kuyabe emva kwesikhathi sekuyavela ukuthi cha usisi lona lezi ingane ekuhlale ngiyibone ezipostini noma kwenzekile ngavakasha kubo uthi ezikadadewabo washona kanti cha ingane ezakhe impela uSipho uthe mangichazela wathi wahlangana nawe ngo2013 uthi wayefisa ukuba nomuntu njengoba uSipho engenazi ingane uthi wayefisa ukuba nomuntu azoqala naye impilo akhe naye umuzi ongenazi ingane njengaye beqale bebuilde ilegacy bakho umuzi azala abantwana basesibongweni sakhe ubalotha ngeke ngikwazi ukumzalela mina okay sisike okay into ke manje siletha la ekhaya uSipho uthi nidlale ngaye la ekhaya for many years iminyaka eminingi nimenza isilima nidlala ngaye usisi unengane ezo3 kodwa akakaze aze akuthole lokho before ukuthi usisi unengane usisi wathi kuSipho akanazi ingane futhi imali mangicela ungilinde ngicela ungilinde makancane ingane ezayilokho ezipostwa usisi uthe ubani igama lakho manje nokuzola ingane bezilokho ezipostwa unokuzola lezi zinto zo WhatsApp uthi uSipho wathi mebuza ngazo wathi ingane ezikamzala wakhe wathi ezikamzala wakhe ingane zo3 kanti lo mfana omdala ngelinye ilanga uzomtshela uSipho ukuthi angazi kwakhulunywa kwakudlalwa kanjani ingane ezidlalwa washo ukuthi umfana washo ukuthi uma wakhe nakulezi zinto zokhola lezi yini le foster care lezi zinto wena ingane ezivulelwe wena as holy foster yini foster uhlanganaphi lezi zinto zala ekhaya uSipho uhlanganaphi lezi zinto zala ekhaya nami ngikufunayo lokho uhlanganaphi uSipho lento zala ekhaya usazehamba yenza amabhenki ezofuna uSipho nendaba uyabona kodwa angithi uwefuna ulwazi nofakazi bokuthi lezi zinto akathembi mina ngingunkosikazi wakhe ingane uSipho nabantu bakubo soyixoxa la indaba ngafuna ukungilalela okay cha usiphekela la lento kade ngitshela ngithi hlukana nalento phansi yezingane okay ke ma mina ngekuyeke ngekuyeke Sipho ngekuyeke uzoyiyeka Sipho ngiyatshela wena Sipho unamanga Sipho unamanga Sipho wenziwa yini mangabe ulobolile ungalanda abakhongi ngoba phela mawulobolile usufuna into zakho la abakhongi abangena uthi la ekhaya Sipho mntanami kodwa wemntanami Sipho mntanami Sipho mntanami
avunamanga Sipho ususilandela abantu be-TV uzosibukanisa nezwe lonke Sipho wena bekufanele ulande abazali ulande abakhongi okay siswami ingayiposti ingane zakukhazini wami wena uzwe ngoba uthi ingane zakhe wena uSipho uba nazo uzwe ngoba uthi ingane zalo Sipho Ngamuzwa umzulu uthe uzwe ngobani uthi ingane zalo Sipho Makuthi ke phela uzozenza ezani wasihlukane nalezi wesipho okay makahlukane nje nalezi ngoba lezi sinobaba wazo wesipho okay mama yenza khazini lezi ngane siyamtshela akafuna ukuzwa ufuna le yena ayizwile la yezwe khona manje uyiletha la endlini uhamba indlela zakhe ezwindlela ekhaya ingane ukuthi kusikhulisa umuzi ngizomenzela ke ngithi mina makahlukane nale ndaba uyagijima ufuna ama-foster care ufunani ulalela izinto ezingekhoyo okay ingane ezakho wena ingane siswami anginangane okay angifuni soke siphikisane siyalina and akholobola azoyithola okay ingane zakho right uSipho into ayifunayo mina ngingena endaweni yengane ngikhuluma indaba yengane mina ngisiza umuntu ofuna izinto zakhe back ezibuye kuyena so uSipho uthi ke yena wefuna umuntu ongenangane ningale kahle nina manje fana yabona-ke wemntanami ngifana abantu abama-scam nina like lalela-ke ngifana abantu abamaqola akho Sipho ozothola into zakhe akabali ukufika la ekhaya ezosithuka la ekhaya minyaka ngibosha emoshele imali yenza yonke into emphekele emkorobheni uthi uyamazi ukuba yindoda nomfazi uthi angena phela umfazi mina uyaganga ucabanga ukuthi njengoba kade yasha ingane yami iwasha ipheka yenza yonke okay anginandaba naloko wesipho nawe ukhonakele wema uSipho la ekhaya nina ngiyazi ukuthi umsupport engakabi ngeshalano ngoba wethanda nganami wethanda wesaphethwe uthando awusho ukuthi uma wakho wayekade kufonela unamanga hlazo wesaphethwe uthando ekugcineni futhi wena sisi wesaphethwe uthando kade nimondlisa zona lezi ingane zinegrant yazo lengane zinegrant yazo okay usungumanisa nezwe kanje ingane zakho noma sisazona ezakhe ingane hayi kuyinkinga lokho but ezakhe ingane hayi akuhlangene nani okay sisi ezakho akuhlangene nani ma ezakhe ingane hayi akuhlangene ma awukhulumi lutho akuhlangene next nabo ma wakhe ezakhe ingane yabona-ke sengithuli nje mina ngivalele nawe usesithukile manje usethi kade esigrosera la ekhaya kade senza la yonke into sesithukile kuyimanje siyalamba thina la ekhaya ziyo yonke kodwa wawudida uthando namhlanje usose siyalamba la ekhaya yena ukube lento yakhe uyenza ngendlela angathi mefika la ekhaya kwayena afikalwe ehamba nalabakhongi bakhe ngabe kwahlalwa phansi bantu yalunga lento usegijima manje ulandana nabaka-TV ingenazo ingane ngiyoze ngizithathe kuSipho angipha zona ngenkani siswami ngiyazi ukuthi lento engikhuluma ngayo ikhona sinofakazi bayo angifuni singena emotweni yazi ngaze ningibophise yazi ngaze ngiboshwe indaba engekhona angifuni singena emotweni esithatha ubufakazi sibuye naso sobubekela if ufuna sikwenze lokho sizokwenza indima engakwenza akuzuba mnandi nokuzoboshwa lalela mabami ngisakhuluma nani kahle ukuthi siswami ingane ezakho noma cha ezakhe ingane